Asikubingelele mbukeli we-channel yithi igama nguXolani kanti abanye bangazi ngupastor weningi. Namhlanje ngizivakashele la udokotela uMlondi wakwaDlamini osenza ngamakhambi esintu. Sithe simvakashele esigodlweni noma ke intombeni yakhe lasebenzela khona. Lokubheka nje amaphupho kafushane ngeke siwachaze amaningi kodwa nje sichaza ambalwa just ukuthi nawe sibothi ubone ukuthi mhlawumbe uma ukuthi nawo ungamfonela yena umbuze ke lelo oyo ufuna ukuthi umuntu achazele lokho. Kodwa nje namhlanje yena sizobe sikhuluma ngamaphupho cabanga amabili noma amathathu. Sikubingelele dokotela. Ngiyabonga kakhulu umsakazo kumbukelelo Clement. Ngifuna sizothi nje ukuchaza chaza nje amaphupho amathathu noma amane. Ngifuna siqale sibheke la ukuthi kungasho ukuthini umuntu umephupha aluna izinyoka. Ngiyabonga kakhulu umsakazo ngiyayithuka. Uma uphupha umuntu alunywa izinyoka, kuyashana lezinyoka sikanjani? Kuyenzeka ukuthi umuntu aphuphe alunywa izinyoka. Shothi kahle kahle kunezitha lezivukayo endlini yakhe, empilweni yakhe maka aphila. Inyoka besitha lesisuke seduzana kuwa kakhulu lesingafana ukuthi mhlawumbe ngaba umndeni makuyizinyoka futhi sebaseyinse isigumu sabantu abahlangene lo futhi ngaba umndeni mangabe kuyinyoka kodwa futhi sitha umngane usecini kwakho ukuthi nguye mhlawumbe ubuya hamba kakhulume kabi into efana leyo inyoka yesuke kusitha osuke veze ukuthi kunomuntu ababakhela uzungu abantu abakuzonda abantu abafisela kuwo kusho nje sokuchaza ukuthi kunabantu abangajabuli ukubona uphumelela. Okay, yasindlule. Uma umuntu wenzeka phupha alunywa izinja, ngaba yini nje ontathi imphuphe imphuphe nje mhlawumbe izinja amabhove ngiluma nje nginikingisa. Yabona kuyenzeka futhi amabhove futhi uphinde kube kabili. Kuyenzeka ukuthi athi ulunywa amabhove futhi icala. Amacala kehlukene kaningi. Akulona icala ukuthi mhlawumbe uzothatha uboshwe amaphoyisa. Kuyenzeka ukuthi icala mhlawumbe kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uyaganga umuntu afika kubambisa into engekho emthethweni ade njengami ngudokotela athi dokotela ngicela ungibambelana into yami naye ngiyabuya lawo amaphoyisa basasayithola ke into le futhi le icala selingithiweni icala livule ngobola ngena futhi sengiboshiwe mina kanjalo. Okay, umuntu mangenzeka aphuphe ebemdubula mhlawumbe ngenzeka udutshulwa abantu abathile noma udutshulwa amaphoyisa. Umsakazi kuyashiyana futhi nakhona amaphupho kahle kahle akhuluma ngapha nangapha. Kuyenzeka mawuphupha udutshulwa amaphoyisa kuyashiyana ukuthi okay amaphoyisa akudubula agcokene mangabe udutshulwa amaphoyisa nje akafaka ifomu agcoke amaphoyisa awodwa futhi lapho kunesitha kunomuntu ogadla ende futhi le ndlela akushaya ngayo lo muntu ungenile olawo malungu angenile phakathi koemzimbeni kodwa uma uphupha amaphoyisa agcoke ifomu futhi inhlahla leyo inhlahla kufana nokuphupha amasotsha ubowaza ukuthi lokhu singasho ukuthi idlozi leyo futhi yashintsha kuphinda ukuthi abe mabutho kushaya ukuthi waphupha enza ngona lawo masotsha. Uzwakele ngiyathemba ukuthi ke uphendulekile nje mbukeli mangukuthi unawo uphupha lezi zinto lezi sesibalile okwazi ukuthi hayi kusho kufaka izitha phakathi noma kukhomba ukuthi kunabantu abangafisela okuhle noma ke umuntu uphupha amaphoyisa athi uniform ngasho ukuthi ke kunenhlanhla ethile ezayo nokulandelayo manga amasotsha ngasho ukuthi bashaka izilwana amabutho noma futhi amadlozi akini asuke ezikuwe. Sibonga kakhulu uma ukhohlaka ukusubscribe yona ngichannel dokotela babamba kanjani inombolo mhlawumbe bangathinta zona. Ngiyabonga kakhulu umsakazi ngiyatholakala ka Facebook mothi Mlondi Inyanga uzangithola na WhatsApp ngikhona ngamothi 08284 38 bese uthi 30 bese uthi 5 ekugcineni. Sibonga kakhulu. Don't forget to subscribe. God bless you.